Ma-MK, kade ngilaleleke ey'ndabeni la on my way back from work. Kushiwo-ke la, ngisazi ukuthi bathe ubani lo kade emesha ukuthi cha, sebekhansela amathikithi ama-member asephalamende MK. Njengoba i-MK sikhiphile ukuthi cha, ayilibhadi, ayiye ephalamende. Ngiyahleka kancane-ke nje, ngihleka kancane. Ngihlekiswa ukuthi lama-analyst abo kade ayeqalile cishe the past 2 weeks or so. Alokeshile ukuthi MK ayize ephalamende, will work in the favor of ANC. Ngeke nje kuyisize ngalutho. Nawe-ke commander noma lunga le MK eliqala ukudikibala ngoba libona sengazi ukuthi hawu, kanti yini senziwani, yini lenzakalayo nomphumela ungathi awuboni kahle. Ngizoku-advise nje mntana sekhaya, ngizoqinisa idolo ukuthi watch the movie mangabe movie. Ngizothi kuwena trust and obey ubaba nabaholi be-MK. Mawucabanga ukuthi imovie ledlalayo mhlampe isazodlala okwangampela. The sad thing though ukuthi in reality kuzobe ngeyona imovie, yinto ezobe yenzeka ngampela. Mayethi baba umsholoza abanye bayokhala, sebeqalile bayakhala, abanye basayiqinisa isibindi, abanye basakwi-denial. Ngoba mawukwi-denial isimo esinzima kabi, state of mind esikhombisa ukuthi ingqondo yakho ayisebenzi kahle hle, ngoba ayikwazi ukwamukela amaqiniso ne-reality yesimo esenzakalayo. So nje bakhona-ke abasakwi-denial. Kodwa-ke ngizothi nje kunina ama-MK, hey, sinobuholi siney'njula buchopho, akhona nama-academics. Kodwa into engiyithanda kakhulu i-knowledge, umhabulo, i-history, ipolitiki. Bese kuzoba khona lento ekuthiwa i-wisdom, ngoba ungaba nayo yonke into but mawungenayo i-wisdom ehambisana ne-courage, uzopayiza. Ngizothi nje thembeni lo buholi, thembani umsholozi nobuholi bonke be-MK. Akubona ukugwala mayethi esiyala ngokuthi ahliseni moya, besirobha benza lokya nalokya, athi amaphaphu phansi, stand down. Hayi ngoba wayeyigwala, hayi ngoba wayesaba impi. It's because usebenzisa ubuhlakani, not even kuba clever, but the wisdom. Ngoba i-wisdom uyithola kuNkulunkulu. I-wisdom iyakutshela. Kuba khona lento yokuthi ube nolwazi olunzulu obuhambisana ne-knowledge ukuze ukwazi ukwenza isinqumo esiphusile sokuthi what kind of action, imuphi action okumele uthathe manje. Do you go out and fight, go to the battle, or uhlala ngaphakathi kwi-camp and wait for the right time? And usuphuma, you know exactly ukuthi mawuphuma, if ukuthi u-attack from which direction, kanjani, imapha amasosha ozowabeka phambili, yiphi troop ezobe ihamba phambili, obani abazobe beyikhomanda. Uma ubona ubuku balibalo zempi nama-strategy zempi, uma uthi kumasosha akho awahlale in the camp, angaphumi, awahlala, and there is a reason ukuhlala kwi-camp. Anobuza uDavid ekhuluma noNkulunkulu, ambuze, inquire of the Lord, ukuthi ngenze njani manje, nazi isitha sesifikile siyangihlasela. Athi uNkulunkulu stay in the camp. Athi uNkulunkulu sikhathi hayi ngizokutshela phuma ushone ngasenhla, ngasenorth, khipha laba banje kanje, amnika ama-strategies. Hayi bazalani, MK ihamba noThixo. For the fact ukuthi sinika umholi engifuna ukumfanisa noDavid njengamanje in terms of the tactics
zempi, a warrior elwa ethi iyi-warrior kodwa ilwe isebenzisa ubuchopho namasu engawathathi nje kuyena kuphela but ewathola kuNkulunkulu uqobo lwakhe uSomandla. Abangafuni ukumvumba kumsholozi ukuthi ukhethwe uSomandla, isandla sikaNkulunkulu siphezu kwakhe, hayi bophuza ukubona. Ake ngivale ngokuthi nawa amehlo ephahle umbombo, kusho isisho sesiZulu. Sizobona iPhalamende futhi-ke nje asithukile nakancane, but we shall see. Wait and see. Be patient, be patient. Ake si-exercise the fruit of the spirit esiwukubekezela nesineke. Egcineni victory is ours. Victory is guaranteed. Tata MK tata, gwaza mkhonto gwaza, phakama ncamalala phakama. So lilanda izwe lethu nge-MK. So lilanda izwe lethu nge-MK. So lilanda ngoNcamalala. Hey, amandla.